Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kubo naku-Black Fair khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandla Zulu. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi izigameko zempilo. Sisho kamnandi sithi nje iza nazo. Asifuni-ke ushiye nanokukodwa mawukhuluma. Kufanele uvele uyikhiphe zonke. Khona sokwazi ukuthi sikusize ukuthi uyasizeka. Khona sokwazi ukuthi sikuhile mekuwukuthi ikhona indlela ukuthi ungasuhile ngayo. So namhlanje ngivakashela ubhuti wami uzingichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani. Yena usahila yini noma akahilanga. Sike simuze ukuthi engabe usiphatheleni. Sawubona. Sawubona njani? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila nami. Ngisharp nami. Ngicela igama nesibongo nanokuthi ubuya kuphi ngokuhlala. Igama uLindo ukudla kwaMbhense ngibuye eVerolem. Verelem. Yes. Ukhulele khona? No, ngikhulele eMaritzburg. Oh, okay. Maritzburg. Kuphi nayo? Ngoba kuyinhlanhla ongashongo ukuthi embali. Iyona nje ihlezi nje ihamba phambili imbali. Hayi no, ngikhulele eHowick. eHowick. Howick. Oh, okay. So bakugila ngani kwenzakalani? Mina ngingathi nje bangi-introduce kuma drugs. Ayingozi. Okay. So yabo uma ngabe umuntu okhulele kwifamily e-street. Ifamily kuyasontwa. So awuyazi impilo nje. Okwakho ukuthi uyahamba esikoleni yonke into yenza nje iphelele ekhaya. So umuntu osuke emncane khona izinto ozidingayo. Umuntu osuke nawo samusha. So ngokuthi ngangithanda izinto ngihlezi ngibuka kuma social media nje. So ngathi mengiqeda isikole ngaba ukuthi okay ngifuna ukuzohlala eThekwini because ngiyabona ukuthi eThekwini kumnandi esilithi ngizobe ngini kodwa nabazali bami ngifuna nje ukuphila impilo yami. So ngishaya umoya. Ushaya umoya nje. Okay. So ngithe sengijwayeleke sengihlala khona la eThekwini ke sengiqala ngibe nabangani. So kwenzeka ukuthi ngithi mengisuka ekhaya ngize eThekwini kunendawo lapha yokuhike kuyahikwa nje uza ngapha. So nami ke ngoba ukuthi okay vele ngifuna ukusave imali kuze ngibe nemali eningi uvela uhike ku cheap. Hawu kuyeqhamuke nje imoto nje iPolo babo bhuti abo2 bangimele. Hawu bangibuza hawu insizwa wakuphi ngichazeke. Basuka koGoli because ayi-GP beza ngale eThekwini. Okay. Ngigibeleke le moto nami ngoba ngihakile vele beze eThekwini nabo. Mengifika etaxini anothi taxi emotweni I mean obhuti bami banice bawu2 bakhululekile bathi uyakuphuzani okusa drinkanyana. Ngoba nami ngifuna vele into engifihle ngifisa ukuthi ngi-experience ngithi hayi no ngiyaphuza banginikeze nje something drink. Kodwa ngabona ukuthi mengisi ngiyaphuza lo drink no uyababa ngathi no uyababa lokho it's okay. Bakuthela phambi kwakho noma bakunikeza sekutheliwe? Bakunikeza nje sekutheliwe already. How? Okay. Ngithi iyababa lento mina ngcono ohlapha kunoshukela. Akhiphe isigubhu athele futhi le nkomishi leyo ngiphuza hayi ngizwe ukuthi hayi kumnandi ke. Okay. Hayi nami ke ngiqale ngibe hyper ke njengabo ke bahyper nje bothi kumnandi futhi ngiyazizwa ukuthi okay yabo nakho. Lapho uyaqala babona labantu? Ngihayikile angimazi. Hayi okay. Hayi. Okay sambe ke bona kungena khona nje KFC lapha yakhumbuza sangena khona thenga inyama ngabona impela isoft life iyaphila kumnandi banemali abantu lapha. Sithe sifike eThekwini mesifika eThekwini ngiyakhohlwa mina ukuthi manje sengimele ngabe ngiyehla. Ngiqhubeka nendlela yami ukuthi ngiyaphi ngoba ngisukhule kakhulu manje. Angithi ngangiqashile lapha kwaMasho. Ngifuna abe ngiyamanje ngiyagibela ngiyakoMasho. Bathi hayi ujaheni ngithi hayi nami vele into engijahile ngihlala ngedwa vele. Hayi iTheku nje impela ngilibone lonke iTheku kumnandi kuyaphuzwa manje nami ukuphuza mind you angaze ngiphuze. Sengiphuza ngoba nami sekukhona into manje angiphuze ngoba manje sengiyazizwa ukuthi nami ngikule spirit lesi. Kumnandi ayikho into engenziwa. Kuyadliwa ukuthi ulambile uyasho ukuthi ulambile sesifica nabanye abangani. Ngizothi abangani waphela manje. Umuntu uvele introduce kube mnandi. Into ingathi mingibona ukuthi sabona sengirong ke manje. Ila ngase angalima ngizothi ngangihogela noma
kodwa there's something eyismokhanyana esasiyibhema. Yesnifu. Le nto yayifakwa entweni eyiphepha noma ngizothi like isikhwama. So uyayidonsa ngamakhala not ngomlomo, ngamakhala. And umuthi uyishaye lento uzizwe ukuthi yabona manje Uyaqala ukuyibona lento le. ngiyaqala ukuyibona futhi angaze ngaphinde ngayibona. And bona bayenzile noma bayenzisa wona kuphela? Bayayenza nje, siyayenza sonke la cause sekupit Okay. groom manje. Kube mnandi kwamina ngizizwe ukuthi yabona nathi kade ngifisa ukuyiphila ukuyenza. Let's be ngijabule ngendlela engifisa ngayo. Into ila umqondo ubuya noma ngazi noma shuthi ngaba yini blackout noma kwenzakalani kuba mase bengichazela bona. So ngaphaphama ngisesibhedlela. Sesibhedlela because mase ngishuthi the following day ngisesibhedlela. Oh, okay. And kuba kwami sesibhedlela, mind you, ekhaya ku strict. Ekhaya kuyakholwa. Mengiqala umzimba ngiyawuzwa ukuthi uyangisinda. Mengithi ngivula amehlo ngibona ama light angixhophayo. Umqondo uyazama uyabuya mengithi kukhona ifamily yami la. Khona abantu basesontweni, family yami into enkulu esontweni. Manje ngiyazama ukubuyisa umqondo ukuthi hayibo kwenzakaleni. And mengithi uyabuya umqondo ngithi wonke umuntu la. And kufike ukuthi hayibo khona abantu kade nginabo. Uma ebuza ke uma uthi hayibo awusho wanje kwenze njani? Akuphendulanga mina. Kwaphendula bona onkabi. Laba kade unabo. Bethi hawu Sikhoko usuvukile, awuSikhoko usuvukile, hayi. Amahloni abakumina. Hey kahleka lo ngakufika. Hayibo. Lapho cabanga imini ogcina, imini umuntu othenjiwe ukuthi ngiphethe kahle yonke into sekuzovela into ekabhlungu kanje. Ngiyafuna ukukhuluma. Inkinga izwi aliphumi. Isisho nephi voice man? Even manje izwi lami akuselona izwi lami. Kusuka ngalesi sikhathi. Suka ngalesi sikhathi lesi. Ngoba ngiye ngizwe mengiphuza something. Ngiye ngizwe ukuthi eswini there's something ebhlungu. Ongenza ukuthi lama drug ngase because mase bechaza bona bathi hayi yazi ukuthi mase kubuka wena. Kule ya party leya. Uma ngabe ngithi ngicela ivideo ama video babe ngisende because ngesikhathi ngangani basekhona. Bebe ngisendela kwamina ngiashamed ngale nto leyo. Ngoba uyakwazi ukudansa ungcole shuthi okhala ngokhala ungcole uzusale ngesikhini sangaphansi sodwa. Into ebhlungu ukuthi umzimba wami wonke ongasakwazi ukusebenza. Because bazama odokotela ungikhipha ke wona ama drugs ke eswini ke. Kodwa kwakunzima. Kwakunzima ngoba sengimele manje ngiadapt ukuthi ngiyenze into ebhlungu kangaka empilweni yami. I-trust benginayo kwi-family, i-trust emphakathini ukuthi ngomuntu obade ethembakalile sengenza izinto enje. Luckily angikwazanga ngiqhubekanga. Wakwazi ukugcina. Ngakwazi ukugcina ngaleso sikhathi leso. Ngiye ngithi namanje ngizingishaya okuncane kodwa ngizwe ukuthi ngathi sengizoholeleka lapha. Angifisi ukuya la Gibhithe ngaphindela kulona. So suphaphama ke manje wonke umuntu ubuka wena esibhedlela. Wonke umuntu ubuka mina esibhedlela. Ama parents athini ke lapha? Izwe engalikhumbula nje kumama wathi wena lo ngiyafuna ukuphendula ukuthi mhlawumbe ngiyaxolisa noma ntoni inkinga akukhulumeki and singinamahloni because umqondo usubuyile. Manje bathi kwenzekeleni mangabe uchaza waquleka noma uma ngabe bengichazela bathi bona ayike inhlobo yedrugs engangingasayithathi because ishuthi abonje wakwama sikhona sibaningi wonke umuntu udlela lakhe idrug mina sengiyibona nje bethi
awu sikhokho segame. Shuthi mina ngathi ngithatha yonke into sengiyayidla nje. Angani mokudliwayo, okuphuzwayo, konke shuthi sengena emlomeni. Manje akekho umuntu indaba ukuthi akekho umuntu ongigayidayo manje ukuthi hayi lokho akwenziwa. Angikwazi. Igazi sengizwa ukuthi yonke into ekhona manje shuthi ngiyayidla manje ngiyayidla. Ngoba ngisho engubeni zabe bengiphosela yazi ngiyahleka ngokuhlala bakufika. Zazinani ingubo? Banginikeza ingubo zami like kunemali. Wo. Wasubamba lenkunzini. Angani manje uthi ngase ngistaring noma yini. Kunemali igcwele it's like wonke umuntu shuthi awumethi nje igame shuthi kwase ifane sekumina yonke. Kunemali shuthi banginikeza imali noma yini noma imina osephethe umcimbi. Cause banginikeza ingubo zayo kugcwele imali. Hayibo. And I'm like ehamba le mali bathi hey yakho ngoba phela vele ke mina imali ngiyithandela ke. Ngithi akekho umunye ongikweletayo. Futhi ngiyabona yazi ukuthi ngathi sengikhuluma sengixoxa nosisi wami lento because usisi wami sinako ukukhuluma ngathi hayibo yazi wena wangixaka kabi kubhizi abantu abastressekile ngawo cishe wafa umuntu oshutha wa-answer ifoni kufona shuthi ekhaya angifikile uma sidine shuthi angifikile sebefonela ifoni bayibaba lokhu umuntu ustressekile ukuthi ufikile la wena 2 sesibhedlela cishe wafa kanje wena into onewari yayimali Imali ayikho yini umuntu okweletayo? ene lo mbuzo wami uthi ayikho umuntu ongikweletayo ukhona umunye usisi nje usakhipha uthi nathi ngisalile sithathe yonke. I'm like okay shuthi la kahle ngi-overdosile ngaze ngenza izinto engayikazi ngicabanga ukuthi ngingazenza. So emva kokuba kade bekukhiphile ama drugs esiswini waqhubeka kwaba njani umzimba wakho? Wanothisa ini ngawo? Into engawunothisa ukuthi khona into like inkwashu. Oh okay. Ngangiba nenkwashu isikhathi esiningi. If ngiswallowa something enkulu mhlawumbe sengihlabile la kudla uqinile kokuba nzima. Because ngasukuma moguyi. Abo Cause afike angilimaza cause uthi nevoice yami yasala lapho. Cause although recoverile although ngoba even ngithi namanje mengidla inyama mhlawumbe bese ngidle kakhulu yabenyama le yakosa bese ngidle kakhulu ngike ngizwe ukuthi khona into emunconyana ke manje futhi ibuye ihambe iphinde ivele isilonda futhi. Mhlambe abakazi bathi izuzobheka lokhu ucheck umzimba ukuthi kwenzakalani lokhu udlula isikhathi inyana mhlambe bakunikeza i-date ukuthi buzo check ukuthi manje sekwenzakalani wagcina nje kade uphuma nje sekuthi right. Ngagcina ngiphuma cause into obeyenze mengitshela ama nginama ulcer. Sekunokuthi ama ulcer cause mengiya kodokotela bachaze ukuthi but angitshela istory ukuthi ngivele yazi kubuhlungu esiswini sami mengidle something bathi hayi ama ulcer but mina ngiyacabanga ukuthi mhlambe kusayile ya damage leya. So awukazi ucabanga ukuthi mhlambe uzibuyelele wena ke noma ngabe kuthiwa ke abakazi basho ukuthi buye but ukuyochecka nje. Ngiye ngicabange ukuthi samele ngiye ngiyochecka because wona manje ngiye ngibuke ukuthi angenze success yama ulcer. Ngiye ngisho ukuthi methwa mhlambe ngiyenzeka ngihambe ngiyochecka ukuthi kwenzakalani esiswini sami because kwabanzima kwakunzima and angifisi ukuthi omunye umuntu angaba lapha ya. Kodwa ke ayikho mhlambe into ongathi ulokhu uhalela ukuthi ngathi ungawathola ama drugs. Ayikho into enjalo ukhakhala. Ake ngiqamba manga. Wona ama drugs specific wona direct cha ngwahaye kodwa ubumnandi. Ukuba on that level engangikuyona. Ngicela mkhona anyway engibe kodwa not ukuthi ngiyuza ama drugs because angilimaza. Ngoba manje mengihambile mhlambe ngihambe nabangani bami sebumnandini. Sengihlezi nginefear manje. Ukuthi uthi ngilimit. Uthi ngiphuze mhlambe 2 ngoba manje ngithi 3 ngithi 4. What if ngibuyela back lapha ya. So sengiphila ngokusaba ngiyathanda ukujabula kodwa manje nginale yafear ukuthi kwenzeka something. Manje wabuyisa kanjani ithemba kubazali bakho emva kokuba kade bekubona unje ya? Kwangisiza ukuthi
although angithi ngangisebenza vele. So okusebenzeni kwami kwangisiza ukuthi ngenze something ezongiqhelananisa nokuthi babone ngathi baze bayithande into positive. So ngakwazi ukuthi ngibuilde leyo nto ukuthi bangitrust ekhaya ngihambisa imali ngiyakha nami ukuthi nje babone ukuthi ngisho uma ngiphosta manje ngiphosta izinto ababonayo ukuthi okay siyambona usesontweni siyambona uthenga izinto zesonto. Isikhathi esiningi nje ngisho even Facebook wami babona ukuthi hayi no shothi le yanto because ngabachazela ukuthi no kwenzeke kanje it is a once off thing akusiyo into evele kumina Nongesinto ihlosile. so yona into yenza ukuthi even manje bangitrust ukuthi hayi no ingane ephilayo ehloniphayo nje. So ungathini uxwayisa abantu ngama drugs abangakalunguzi nje inhlobo kuwona? Umuntu engamxwayisa ama drugs ngamtshela ukuthi mhlambe kumnandi ungena kodwa ukuphuma kunzima because njengoba ngisho ukuthi ngangine la something like inkwantsho egazini ngiyeza ukuthi if ngathola something kunga right Ungaluleka. Mhlambe le nkwantsho ingaphela because ngiyeza there's something edingakalayo. Ngingathi nje ongakangeni it's better ukuthi angangeni ngoba kumna kulula ungena kunefana kunevibe yona yonke inkinga phuma kuyona akuphumeki nokuthi ngaphuma kanjani futhi uma mhlawumbe ngoba kwaba once off thing mhlawumbe ethiwa ngaqhubeka mhlawumbe ngabe ngikhuluma ukuthi ngikwenye indawo namhlanje mhlawumbe ngisemgaqweni. Manje baphelela phi ke labo ni bebekuliftile nihamba nonke nabo? Uyazi ukuthi bona ukungcina kwami sasi kwenye area shuthi enjoy iThekwini likhulu bona bangcina ngisamwe nginabo ngokuthi engithi nje bengintroduceile ngibona abanye ngihambe nabanye angisekho laba bokuqala engihambe nabo bona into eyasiza ukuthi babe ne-iphone yayibona ifoni yami bowungena password ngalezi ayikhathi ngangabona ama password atheni futhi ayingekho ipassword kusala amafoni lawa okay because mase abona mase bechaza bathi umuntu mase daxaziwe kuthiwa hey nanga umngani weni nolele lapha ya ngoba phela shuthi bona bayazana abayischeme so shuthi baba nawo nembeza abantu ukuthi asimhise esibhedlela at least because babengakushiya phela kanjalo bayangishiya ngoba bazothi hayi nathi simthathe endleleni nje likely baba nonembeza ukuthi bona baqale bafonele isibhedlela noma bangihambise esibhedlela bafonele nomndeni wakho no because umndeni wami icall yangena mebechaza bayanswer bachaza ukuthi hawo usibani oh hayi ukhona usesibhedlela kanje wenza into ethile kuyikhandi bemndeni wami ukwazi ukuthi uze and nasesibhedlela babengakushiya ungakaphaphami bahambe likely bangilindile nabanye abantu engingabazi futhi bayischeme bayazana bona sengilindiwe nje ngihleli so awusikhokho sengisikhokho nje igame khona usakukoleta okay ungathini ukuxwayisa kwabasakhula abancanyana engabaxwayisa ukuthi laba abasema high school nje ungathini kubona? Ngingathi mina okwamanje ngeke ngithi ukuthi mina umnandi okay yes singabujaha ubumnandi kodwa ikakhulukazi abazali bangayivalela izingane kakhulu because mengibuka mina ngangivalelekile angikwazi kwenza lutho ekhaya ku strict so although ngifuna experience something ngiye ngibuye ezamanje ingane siyakwazi uku-experience izinto ezincane nje ezincane zikwazi ukukhula nayo into zijwayele bese egazini ukuthi nje engabatshela ukuthi impilo bangayijahi if ulithole ithuba lisebenzise because lento yenzeke sengithe kuba mdadlanyana mekuthiwa mhlambe ngiqale ukujabula ngisemncane mhlambe ngaba kungidlulanga sengithe ukukhula ukuthi umuntu ayineze isikhathi mesemncane akenza into ezobuncane adlule kuzona esemdala enze ezobudala ngoba manje mase sekwenza wrong kathi wrong kuyaphambanisa nomzimba uyasho ukuthi akusamele ngabe wenza lento le futhi abe wayenza mhlambe kudala ukuthi
ubumnandi asingabujaheni. Asingajahi ubumnandi ngoba nje mina nje mengithatha ukubheka ingoba ile yancindezeli ngangivalelekile. Ngifuse ukuphuma kube nemina. Kanti kuzokulimaza. Mawubhekile bebe nephutha ngokukuvalela. Yes, babe nephutha. Cause ukuphila nje endlini uyaphuma uyokwenza something uyabuya usendlini uvalelekile akwazi nje ukuphuma nabangani. Muvakashile yazi ube kuhlunga kanjani khona igama mama ayikhuluma ngiyovashela umngane nami mhlawumbe ngivakashile bonke abantu bayadlala. Hey awubuye lapho uhamba hequza imizi yabantu. Awuze legama lokuhequza. Ukuthi Kona ngiyalizwa point lakho yazi umuntu ufana nomuntu omdala nje mawumthuma mhlambe asike sithi umneze envelope umyala umdonsa ngamandla ukuthi ungayivuli usuke umthuma kahle ukuthi ivule ngibone usikhonani because uyangitshela ukuthi angayivuli uyangiyala uyangito kanti yini lo ngafuni ungabuki ngapha wena nje usufuna ukuthi angibuke khona la uthi angingabuki khona so if umuntu uyamvalela I think abazali basuke benovalo lokuthi sizophuma sibone nezinto mhlambe engaphezulu kwamandla ethu wrong kuba ukuthi bona bayazivikela kanti mhlambe sometimes bayasicindezela ngalendlela ukuthi asikwazi ukwenza izinto ezingangathi ngaleso sikhathi kuba ukuthi umntwana uzoyafunga ukuthi abazali bangivalela la ngophuma khona kobuya uJesu ngoba ngiyokwenza 1 2 3 4 uzangena nasenkingeni eziningi ngoba uhleze sekhosomeni uvalelekile ukwazi ukuexpose and baningi abanye ngibuye cause senginokuphila nje negenge encane mase ihlalele ingivashe emzini wami siyixoxela ubone ukuthi njengoba la bakhululekile bese sikhathi ukuthi manje babuyele emakubo ubone ukuthi kunzima babalisa kodwa nami ngeke ngize ngikwazi ukuthi ayihlala la kumele ngitshithi hayi hambani emakini although nithi abazali benkokusi nokuthi but zamani ukuthi nima adapt. Siyabonga kakhulu kodwa ukuthi uzivashela uhlelo lethu. Hayi kusangikweleta. Ngiyathemba ukuthi abazali sebabuyele ekukuthembeni futhi ngikufisela impilo enhle ngikufisela nje konke okuhle nomndeni wakho nabantwana bakho mekuthi usazoba nabo nje yonke le nto le sibonga kakhulu ukuthi uzivashela. Bonga mina. Mbukele lapha ekhaya siyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare ngiyathanda kakhulu. Bye. Is there Black Life TV?